uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga bazalwane, ngiyabonga ubaba nomama, bazalwane bonke abakhona egameni likaJesu, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu kakhulu ukufika kwami lapha ekhaya kushintshele kakhulu izinto. Kahle kahle ke angiyalelanga muntu kodwa uNkulunkulu wazembula nje kimi ngilele emini ngingalela ubuthongo kade ngisenkonzweni kwakuyinkonzo kaJulayi lapha ekhaya. Ngithe sengihlezi nje emini ngingedwa ngilele embhedeni kwafika izwi lathi ngithi ubonile ukuthi ngifuna ukukhonzwa kanjani. Ngathi mina yebo, kusho ukuthi ngingaphenduli ngomlomo kodwa ngathi ngaphakathi lami liyaphendula lithi yebo. Lase lithi-ke yekani lento eniyenzayo yokudlala. Ngifuna ukuthi uma ngikhonzwa ngesikhathi ngikhuluma abantu bathule bangilalele. Wase-ke laphinde laqhubeka-ke lathi kunezinto ngabalela izinto ukuthi kunezinto ey'ngaka azongenzela zona uNkulunkulu uma ngisebandleni ngilele bandla. Ukwenzile-ke okuthathu kwakho nokwesine ngiyabona uyakwenza uyaqhubeka nakho uyakwenza. Kusho ukuthi-ke uma bengingakhuluma ngokwami kungasuke kudleke isikhathi eside kakhulu, kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi izinto angethembise zona lapha ebandleni ziyavela yangenzela zona. Ngonyaka ngisakhumbula ukuthi beku-2022 kuluthwa ngihambe nomzala siseyinkonzweni kwaNongoma kunemvuselelo khona. Uma-ke ngifonela umlungu khona umlungu engibe ngihlala kuyena ngisakhula ngifunda isikole eLitchers Bay. Wayesempangeni wasuke empangeni waya eThekwini nasePine Town naseyogcina eseseGoli. Uma ngimfonela ngibuza impilo ukuthi isimo sakhe sinjani isimo nakho kulutho siyangitshela ukuthi uyagula yena nomyeni wakhe bangeniswe esibhedlela ba-testwe positive. Wasethi yena ungconywana sikhuluma-ke ku-WhatsApp ukuthi-ke umyeni wakhe kubi kakhulu ngoba kuvuke kwavuka ne-BP abebengayazi ukuthi khona. Kusho ukuthi-ke ngimduduze ukuthi hayi sizokhuleka uNkulunkulu uzomenzela umusa. Kudlule usuku olulodwa ukuthi ngakusasa ekuseni ngo-5 asende imessage ukuthi umyeni wakhe useshonile. Ebese-ke ngiyakhuluma-ke naye ku-WhatsApp avele angifonele nezwi lingaphumi kahle. Ngasethi-ke ngiyacela ukuthi-ke ucele umfundisi angithandazela. Ngazi noma ubaba usazokhumbula-ke ngamtshela ubaba ngikhona kwaNongoma isimo sasibhekene naso angase ngisizwile. Wakhuleka ubaba kwadlula iy'nsuku ey'ntathu angitshela ukuthi uyawubonga umthandazo usephumile esibhedlela. Ekuphumeni kwakhe-ke kusho ukuthi iy'mali zakhe zike zavaleka isikhathi esiningi ngenxa yokuthi umyeni wakhe ubeseshonile. Kwahamba wasengitshela ukuthi naye ngicela ukuthi utshele umfundisi ukuthi akangikhulekele ngoba iy'mali ayizivuleki kunendlala la ekhaya akukho muntu osebenzayo. Ngabuye ubaba ngamtshela sekunesikhathi-ke ngamtshela ey'nsukaneni-ke angisazi ukuthi noma isonto ledlule noma kunini kwangisendela uWhatsApp wathena ngibongele kakhulu umfundisi imali yami iphumile. Wangibalela-ke wakhona-ke akushona engeke-ke ngakusho la. Kodwa-ke ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi izwi lakhe ulimisile lokhu angithembise khona uyakwenza. Ebese-ke kufika nje emoyeni wami ukuthi angithinte usisi uthisha usisi nje wakwamthembu ngapha e-Adams sijwayelane nabo kakhulu. Kufika ukuthi angimbuze impilo bese thena bhuti njengoba ukhuluma nje ngisembhedeni ngiwile esikoleni uhlangothi lami lonke alisebenzi. Hayi bese ngithi mina kulungile asithandaze bese siyathandaza ngithi-ke kuyena ngizokunikeza umthandazo uzolalela bususho emva komfundisi. Wasethi hayi ngabonga kakhulu ngakwenza-ke lokho ngamthumelela umthandazo. Kwadlula iy'nsuku ey'ntathu mase ngithi ngiyaphinde ngiyamfonela ukuthi phela umuntu uma esephila uyayikhohlwa la isizakele khona ukuthi umthandazo ungisizile kakhulu njengoba ukhuluma nje
ngisesikoleni ngibuyela emsebenzini uhlangothi lolu ngathi ngishawe istroke, umlenze yasebenza, sengiyaphila. uJesu Kristu inkosi. Noma kuba umthandazo kaMeyi 18 engangimthumelele wona, uJesu Kristu inkosi.